asibona uMandela thina olabe laphelele khona olawa. Hey chief, Hey ndoda, hamba kahle. hamba kahle ngifisa kahle ngithanda kuya esikoleni mfethu. Kade ngikufuna mfethu. Wenze njani? Mfethu amahle bahlukile mfethu angazi nami ukuthini. Chief, ngathi ubiza meeting ephuthumayo mfethu, kuyaphuthuma mfethu. Hayi akuthini khuleka ngizoyibiza meeting mfethu. Ngidinga after 15 minutes meeting yabo, meeting ephuthumayo. Okay, akunankinga mfethu. Kumele kukhulunywe lento le. Inkinga phela lento. Khuleka nkabe msecazulula lento musuphethe mina khuleka into licazulula. Sebexabanelani ke manje sebenenkinga njalo kumele ngixazulule. Yini abafana bangimangaza laba? Semanje manje balungisela izinkinga zabo. Hayi inkinga abantu la. Semele ngikhanda ikholi ke manje ngifonele uAmahle ke manje. Hayi. Hey, kodwa ngiphethe meeting bakithi. Yazi cishe ngakhohlwa yazi. Wathi ngivele ngifonele uAmahle. Fethu ithengane kanje ithengisa kwensapha hayi ukhohlwa nje into le Vusa mina la khona manyashisa ithimba hamba chief Poison hamba kanjani lapho Poison? Yazi ngidinga i-meeting lalela ngidinga i-meeting in 10 minutes time ngihlangana nani la. meeting nje Ngaze hamba isikhathi ngiyadinga kubalekile bafowethu lokho. na okay chief Shosho yohlangana khona. thank chief uyishanga meeting ya kodwa manje ukhohlwa uchief fethu asikhohlwa uchief Ifana bafana mijabula no jabula yo wena uzosalala na uyasinto yabona nje wena ayiboma ntwana Okay, dog, ungakhohlwa ke sine meeting. Chief, in 10 minutes. okay Ngumzulu nje uthi uchief ufanele nathi ngoba in 10 minutes. Imali yokuhlala nathi thina badala thina thina sonke Uyazi ufuna ukusibhanga ngahlanganisa nayo ama pip script again. sigayi lapho Mina kodwa ufuna ukuhlala nawo. Ngicabanga ukuthi Lomena manolwa la sispo awudlala ngempuka ngathawubona babe ngethuwa asishoni. mfethu angicabanga ukuthi thatha iside right ngalento yethu Awu relax wena makhono amahle awu. Une stress wena? mfethu angithembi ngalento yethu angithembi serious Magno amahle nje wena ungawari. ukuthi angifuni lento kuhlezi isithatha iside sihlezi sidliwa njalo Hayi khuleka. Relax asengakhona ukubuyela nakulenenye. usho nje Khuleka nje. mfethu bosichitha labo lo Awu ngeke sokubuyela bancane ubobonile basale bawu3. Yabona masingabuyela nje awubosifuna mina fast. noma iliphi iside as long nje as sisoba sethimini ewinayo Hayi asiqale ngalapha amahle sibone. ngiyakuzwa mfethu kodwa mina ngicabanga ngihamba noMasikela mfethu Alabo awusobajwena amabewina lapho. Awe bafethu, ngithola kahle idangeni. Azibeke 10000 bafethu. Hayi ngithathe 10000 bafethu. Uchief usesibizile uthi ngine meeting in 10 minutes ene zokala ngathi emergency yakho. Usithathela phela kanjani manje chief Imfisi nami ngisho njengawe. Sishokhi sonke kodwa yini into esingayenza. Hayi singabe support Maseko. Awuthi ke ngibekele izinto la endlini. Yabo ngikavila lapha. Ikimbala. Alright. Ibalekela impaka mola ingakhona nginkosi. Oh, 2 minutes gone. Nasahubla abantu laba muntu. Hey.
Sathi ubambizilekisa moya uyeza. Amahle udethi hlala phansi amahle. Usemva kwami manje ufunani emva kwami kuya lapha phambili manje. Bonke bangaphambi kwami namanje. Bafowethu, ngicela ukubonga ngiqala ukuthi nikwazile ukufika le meeting namhlanje ebizile le. Noma bephuthuma manje. Angazi ukuthi wenenzanda phezulu khona abanye bafike late abanye kumanje. Sikhuluma mase siqala i-meeting sisayiqala kodwa i-meeting. Into engifuna ukuyidlulisa mina iyodwa. Ukuthi ngifuna ukuthi nibe into eyodwa nonke. But ngijulekile uba into eyodwa. Ngihambe nayo sidlisa lapho ngiya khona le competition le. Mina kweni wenyakalaza nonke. Hayi chief sesibhekene. Yes phatho amahle thina. Vele into siyonakela into sengibonile vele. Every time ekunalo amahle, hlezi ukhona ukuxabana. Into mase sisebenzisa iyodwa ke manje. Kuna umuntu ohambe osimelane ngaphandle enza into economics igama lisephakathi. Asifuni igama lokugcina phansi kalula kanje. Ngiyazama ukuthi sijana ngisebenza abantu abawinayo ke. Njengamanje sisinqumo sokuthi nobabili amagroup ena sobhekana kanje. Ozowina ozohamba eyodansa phambili, ihambe yosimela le. Ngoba sikwazi ukuhamba sodansela ehlathi le phambili. Ngenje ezosebenza ngayo if ukhona ongawuphasisi lo mbono la akaphume hamba. I mean, chief vete labo badinga so nje right. Ayike ngisho njalo ndoda kuhle ema kunjalo. Because vele kugcineni mina egcine kwina babodwa. Kuzwakele ngithemba ukuthi nonke nayiphasisa leyo. Mina engikwazi ukuthi manje sengizodinga umuntu oyigroup eyodwa. Uzodansa eswineni. Hayi seqondile kanilungiselele for competition ezayo. Because la ngifuna umuntu ozowina la, ozophatha la. Kumele kuphathe into eyodwa la. Akumele kuphathe nonke la ngo-2 la. Phathe umuntu oyedwa ngesikhathi. Uzwakela ngithi madoda. Cabanga ukuthi meeting kumele sivalise manje siphelele i-meeting. Into ebengibizele yona into leyo. Ngifuna isixazululo esisodwa. Ayihlanzi. For your energy angina room. Uzane dust ngifake i-chrome. Kuthi bathena ngisakhumbula. My trip long athi azul. Lenqola ya. Hey, yeah, bring on Rosie, yeah, I circle around these bitches, yeah. Flow too wavy, I'm causing the glitches, nigga, they busy, they switch, yeah. I'ma chase my money, it is what it is, it is what it is. I'm trying to move out the gutter, move out the mud, yeah. I'm trying to move out the gutter, move out the mud, yeah. I'm trying to move out the gutter, move out the mud, yeah. I'm trying to move out the gutter, move out the mud, yeah. Hey, nigga, this ain't what you want, yeah. I'm not having fun, shoot my shot with not no gun. I'm the fucking chosen one, yeah. Oh, I'm 5, I'm reppin' and steppin'. I been preaching sun like a rabbit. Dropped out of school. Hey boy, hlangani impahla yethu. Hlangani at all, no. Ayikusesheni yazi mina ngicabanga ukuthi sikhulume noMoza mfethu. Uyena ozosifakela abanye abantu, yabo lona. Moza mfethu lo samkhipha aphethe groupini. Usizovuma nje. Simzama mfethu. Yazi boy, vele sekuyena mfethu simashela. Yini abaphungu bastake emgodini labafana abaphungu sibabambela abancane ngakhona okwesipuni sibabambela abancane ngakhona okwesipuni ngithi we yini abaphungu bastake emgodini labafana abaphungu sibabambela abancane ngakhona okwesipuni